competition of any business in the township. Funa ukuthi understand about Maxi Lifestyle. When my vision, when I built the lifestyle, I was building for corporate, government corporate. I know abantu bahambe baphelelwe imali. Kuhambe kabe ngifuna mina kuthiwe kufika corporate la khipha 160 abantu abawu 600 yakhipha u300,000 a week yaqeda. To those people who are coming and go, I don't have the interest. And two, when you look at Maxi Lifestyle, is intimidating. Which means technically, I belong here in market. You do a target market when you do business. What is your target market? Don't in business take a target market yabantu abaphuze ingudu ejointini ubabeke Oxter box obahlanganisa ndoni bayaclasha bakhuluma ilanguage engafani. First of all, usuyafika wena uthi social network kuyabiza. Akubizi. Look at your culture and look at air conditioning. Look at the view. You pay for the view. Look at the parking, paving parking. Look at the branded water. Uzogcina utshwana khona i-exit ufika notshwala bakho ugwazwe. Awuthindwe la. I'm just making an example. Hayi ke abantu bavele bakwatela uMax, ifounder yase Max Lifestyle litholakala lapha eKZN eMlazi, ngokuthi achaze ukuthi itarget market yakhe akusibona abantu laba baselokishini ngoba bona hambe baphelelwe imali. Uthi yena itarget market yakhe ama corporate, so laba abathengayo bahambe akanayo interest kubo. Lawo mazwi asuse umsindo, abantu abaphathekile kahle ngamazwi awashilo ku interview bekanayo ne Up Back Through podcast. Target market is something else bafethu. Hey, noma ikuphi bafethu, ngisho kuma institutions, ngisho even emasontweni khona amasonto ane target market yakhona. Ubona kanjani i-target market yathini la? Uhlobo lomnikelo okhishwa phakathi. I-target market yakhona ayifani nabanye abantu. So ake ngene kuleka Max ke manje because ngifuna leka Max ukuyichaza even umuntu osekhaya understand. Mfethu kuyenzeka mawusaqala ibusiness, uliqala ibusiness ube nezingqinamba ezisuke sezilivala ibusiness lakho, bese kuphoqa ukuthi ishintshe ama strategy ne target market everything ukuze uqhubeke nebusiness because i target market usuqale ngayo isiyalivala. Angikwenzela isibonelo ngoMax no Max Lifestyle. uMax lapha ka V Plus ngenhlanhla ke mina nami ngakhulela eMlazi. Umlazi nje ngiya understand nje mhlambe wonke umlazi. uMax ngimazi from ukudala, even i-driving school kaMax. Eqala uMax elokhuza uMax elapha yami eqala ebanele lento nebhusha uMax lidayisa. Ngiyam understand ukuthi uqhamuka kuphi. He is the one of those people who rose from humble beginning to become of course what he is today. He rose from humble beginning. Uthema yekhulu uMax wakhula. Uthe naye lesebona ukuthi hayibo engakakhi kanje, esebona ukuthi nakho umdlondlobala i-target market yakhe kwakulona lonke uhlobo labantu nje as long as bezothenga and ama random singawabiza ngama random buyers. Umuntu wafika uyathenga uyahamba but awunayo ishoka ukuthi uzobuya kusasa futhi ubungazi ukuthi uyeza, ubungazi umbona sefikile usethengile futhi awunayo ishoka ukuthi uzobuya kusasa. We can call those people like random buyers. Uyabo, so uthe uMax bengabe esekhombisa uyadlondlobala kwase kuvele qhamuka icompetitor yaselokishini abamaningi. Ngingabala from lapha ka B, ngiqala ukubiza amabhizinisi abantu from ka B, amanye ama competitor abakomlazi ngako Joe, yabona amanye abalapha ensimbini ngakomlapha ya like before ufike for konsimbini abamaningi ama competitor. Athema abamaningi competitor kwase qhamuka enye ngizoyisho lo ngoba yasekhaya le kwase qhamuka umJ neyadi umJ neyadi. I-target yakhe
kakuyile target eyayisetshenziswa uMax ngaleso sikhathi. Uzobakhumbula ke abantu maqhamuka into entsha ngibazi banjani abantu bavele bathi boo entweni entsha. Basuka abantu kaMax kufika iyadi bathi boo eyadi. Bahleba abantu kwathi waye asayi kaMax uMax usewile sekuhamba iyadi yabona yabo iyadi bele ama event amakhulu ngawacabanga bekade enziwa eyadi. Babuza uMax to Max nanti iyadi liyadlisa awuvali ngani uMax lifestyle uyazi wayethini uMax wathi no ulokhuzana ujigamana unzama umJ umfowethu yabo owamanje ithuba lakhe kodwa mina iphupho lami akubona labantu abama random buyers esho kudala into ezongenza ngokusustain uMax nakuba abantu sebehambile baye yadini ngizo renovate ngiwenze ube something le kwivision yami bafetha ngazo ukuthi kanti letho ngikhuluma because ziyekoleni ingane kumele understand ukuthi bayiqala ama business funa understand ukuthi yini ivision yakho yini ofuna ukuachieve. You can start somewhere but inhloso ufuna ukulendela kuphi one day. So what it as much as ugcwala even no Black Coffee or Metro FM beya eyadini uMax engathi kubhize eyadini wase investor renovating because usebonile ukuthi labantu abama random buyers nabantu bobumnandi negroovane ezingalali seziyeleni my renovator wase ethi ngifuna mina sengifuna iwariyam ilabantu abaye ema university engifuna banga intimidatewa i-social media kumele ba understand vision as much as abantu basebegcwala yadini what the reason why ngi-renovator it's because i-target market it's because iphupho lami elokukhuphula umlazi iphupho lami elokuletha ama-tourist emlazi iphupho lami elokudesign umlazi iphupho lami elokubeka i-landmark emlazi bafowethu emlazi bagcwala abantu eyadini zidume eyadini kugcwale uthi uyadlula kaMax kuyakhiwa nabantu mhlamba abambalwa uyabona abantu amaxoko ngakazi wabona bagcwele eyadini kwakugood for umJ yadini but ngikhuluma ngoMax ngamanje uMax wa renovate kuthe se renovate uMax aqala ama tourist wakubona belu begijima nama camera phezulu ubona abantu abamnyama bawo business bepaka imoto zakanokusho la zakabakusho but leyethi indlu nama random buyers abaka understand ayo groove ngani kwenziwa ama event zipaka imoto eyadini zize zizopaka Max bafowethu uMax afika ipakise kwakhe imoto ezeyadini yena lapho uyarenovate ngiyakhumbula le ndawo lapha semgwaqweni lesi inkandla manje yayikade iownwa abanye baxoxisana bembona unevision baxoxisana yagcina isiwela ngapha nayo nangempela kuthe kusuka iphupho Max lafezeka wayiqeda iMax's lifestyle afika ama tourist bafika abantu bendawo abazi story sabo zafika insizwa zendawo ezipotential buyer kodwa wangabaxosha labantu abama random buyers bafike bangene bathenga inyama abanye bahambe bathenga utshwala bahambe abaxoshwa kodwa ukuthi abaxoshwa akusho ukuthi iphupho lakhe akalazi iphupho lakhe iliphi elokuthi bonke labantu laba abaphathi imali eningi bonke ama tourist yonke corporate wonke umuntu ofuna uku-upgrade standard athi ngiyohlala lapha nanamanje akhona amabhizinisi elokishini lama business aselokishini nawo ane target market yabo akhona futhi amanye ama lifestyle aselokishini ane target market yawo kodwa our compete neyadi I'm sorry our compete ne Max lifestyle because it target Max lifestyle it's something else as a result uMax ngekaxabane nami ama business athi ningithathela ama customer
ngeke kwenzeke. Abantu kumele ngabamshayela izandla uMax ukuthi yena eyakhe target idedela abanye abafowethu ekuyigruvelwayo kubona noma yinini, uyabona, bashaye ngamakhaphoti, uyabona, umuntu azenzela ikhaphoti yakhe bese ezenzela mhlambe nekhawash eceleni, uyabona, nakugcwale abizo DJ, akanankinga uMax nalabo bantu labo. Kodwa eyakhe ithi nakhuke manje mfowethu usufunde kanzima owasemlasi, unabantu abakuvakashele from overseas noma from Cape Town for argument's sake, yabona, ufuna ukubathatha ubakhombisa ukuthi uphila impiloni, uzobayisa kuphi labo bantu, uzobathatha ubayise yadini, I mean ubayise kaMax's lifestyle. Mawufika eMax's lifestyle nakhona uzoclaim iVIP, uyanyuka uyaphezulu, wafika eVIP yakhona you can feel ukuthi ngathi usezulwini. Uzibonela wena ukuthi la ngeke mfowethu la ungibeka khona, yabona, uzibonela wena. Uqala udlule esangweni, ungena, uzongena esangweni lakhona, isecurity yakhona is tight baba, yabona, ama parking akhona are monitored, ama parking akhona kune security nje ela kuma parking. Maungena thopa imoto ubusuyangena, walinda a few minutes to no uyasiphazamisa, siyasebenza, ngena ngaphakathi, siyayibona imoto yakho, khululeka. Maungena ngaphakathi la udlula khona from kwi-entrance yakhona is too professional. Uqala uzohlala kune big screen la, unyuka uya ku-VIP, i-target market yakhe emotivateayo ukuthi akenze lokhu. Ungaya ngisho emhlanga babetolo ezikhona zine target market yakhona. But inkinga i-social media izobalimaza abantu abaningi, ngoba kuvele qhamuka umuntu oyedwa olwa impi yakhe bese afuna ukudidisa the entire system, afuna ukudidisa the entire vision. Wakwacabanga uxolise ukuthi ukhuluma ivision yakho kubantu, uxolise. Mina benga understand amakuthiwa uthi uMax angibafuna abantu mina bamarondom la abangena, akasho ukuthi angibafuna abantu, uthi they can still come and buy and enjoy with us, but kwi-paperwork yakhe nasemqondweni wakhe iphupho lakhe lithi ngifuna ama-tourist ezila, ngifuna ama-corporate ezila, ngifuna okhingibhaka bezila, ngifuna one day even unyazi malihalela ukuthi nje lambe nabafundisi liyodla inyama lifile at home. Ungena nje lithi la unganyuka ngafike ngahlala vele unyazi lilayithele kakhulu, inkosi leya lilayithele unyazi lube comfortable unyazi ukuthi awulangena, security is there. Makufika isilo siyafuna ungena sibe comfortable singene, mangabe kufika noma ubani abe comfortable, yabo, abe comfortable. I-target market isiza bengabe kunjalo i-target market eyokuthi wonke umuntu kwanoma iluphi uhlobo, the moment uyikhuluma ukuthi nanti i-target market, wenza labantu mfethu abazi story sabo, wenza labantu abahosoma business, wenza labantu abafunde kanzima, wenza labantu abazimaintainayo, wenza labantu abazisithunzi ukuthi siphephile masiya lapha. Ngoba khona abantu mfethu abafunde kanzima, khona abantu abasebenza imisebenzi ehloniphekile, abangafuni ukubonakala kuphi noma ikanjani noma inobani, target market. Khona abantu abawothisha abafuna ukuyoshawa umoya kodwa abafuna ukushawa umoya nengane abayifundisayo. I-target market isizaphi lapha? Iyayikhahlela ingane, uyangena uthisha, uya-afford yongena ku-VIP, uyahlala uthisha. Khona abantu abama-managers abangafuni ukuthi masebengenile sekuqhamuka umsebenzi uthi hawu nathi manager yami, uyabo, isifikile imanager isiyakwazi ukungena, isiyakwazi ukuyohlala lapha yana. Uma ithanda inkampani ithatha abasebenzi bayo ibayisa khona. That is the target market, yabo. So that is the reason why ngisho ngithi bafethu lapho ukhona ngiyacela abenza ama-business management bazoyithola lento ye-target market. Sengiwalalele wonke amavidiyo kaMax, ngithi ngifuna ukumuzwa lethi khona abangeza abantu abama-random buyers, ethi ngifuna abantu mina akakusho lokho. Into ayishoyo ukuthi mina iphupho lami lithi, kodwa iphupho lami lithi
ngeke ngibaxoshe laba kodwa nonto iphupho lami elakho iphupho lifuna ube uprofessor one day elakho iphupho lifuna ube CEO one day elakho iphupho lifuna ube umphathi wenkampani enkulu one day lokho baba ngeke kuvinjwe umuntu ozothi oh usufuna ube CEO awusana ndaba ukuthi thina suka phi nawe elakho iphupho baba stick to your dream never feel apologetic ngephupho lakho baba ungazizwa nje sekumele uxolise ngokuthi unephupho ungazizwa sekumele uintimidatewe ngokuthi unephupho hayi baba you must never feel intimidated lo muntu akaphinda phuphe naye kwemanje mlazi siyaziqhenya ngobukhazikhazi base Max Lifestyle baba and into emnandi kimbhekile uMax ngabona ukuthi umuntu onamandla kuyena idlozi eluma wakhe yilo elimvikela njalo lamvikela sekumele ishone phansi iMax Lifestyle yavele yavuka sekuthiwa iphelile ngoba kafika isikhathi kwathi why izophela yavele yavuka yadla amagalana kwafika isikhathi la esabotajwa ama politicians ngangibezwe mina abantu bethu Max Lifestyle kunama politicians phakathi ngithi awubheke ididi ezingazi lutho ezingafuni ukuvuma umuntu omnyama ama politicians ake azama ukumsabotage uMax ama politicians uMax uke wazama ukudutshulwa wasizwa iPhone baba wasizwa iPhone kwadutshulwa la kwiiPhone kwadutshulwa iPhone kumele inhlamvu ingene kuyena so iPhone wawamzwapha umuntu ususa iPhone awuboni lo muntu ukuthi uhamba namandla edlozi eliclose kakhulu kuyena elimvikelayo bafethu ngiyacela bafethu asi understand yena impilo ngiyacela ngelinye ilanga nawe la uhleli khona uyafuna ukuba nomuzi omkhulu uma unephupho lokuthi ingane zakho zibe woprofessor ngiyazi laba banezingane ezingakwazi ukufunda bayokuzonda ukuthi wena uthi ufuna uprofessor uma unephupho lokuthenga imoto eyiluxury ngiyazi ziningi izitho oyoyivusa uma ingane yakhe iphase kahle sengiyazi unezitho endaweni ngokuthi ingane yakho iphase kahle uma ingane yakhe ingasitholi isikole ngiyazi khona bazojabutha isitholi isikole uma nithandana husband and wife ngiyazi ukuthi khona abadinwayo uma ushiwe umkhwenyana kodwa still ukwazi ukuphila ngiyazi khona abadinwayo iliyonto uma uMax ekhuluma iphupho lakhe ngiyazi khona abadinwayo bese befuna ukubambelana ngento engathi shu ngiyacela bafowethu Max akakaze athi akawafuna abantu ombias ukhuluma iphupho lakhe and angifuni mina lishintshe iphupho lakhe ngoba siyalibona limthathela mbekaphi sibonge futhi nokwazi ukusebenza nomndeni wakhe akwazi ukusebenza nezingane zakhe akwazi futhi ukuqasha abantu basemlazi waze wathenga ngisho baba ilokhuzana imoto ezaba microbus zokwazi mabephuzile abantu abama clients wakhe abama customer wakhe mabephuzile akwazi ukuba transporter la behlala khona ngama microbus akhe awaqasha abhaliwe Max Lifestyle akona bafethu lokhu ukukhombisa ukuthi udlalela kwenye league bafethu ningasiforce ukuthi adlale kuma league afanayo ningasiforce thenja ngithinte uKing Bhaka ngiyazi ukuthi baningi abantu abanomona ekade sebejabula bethi hayi uMax wara mfethu ngigqugquzela wena ekhaya ukuthi leso spaza shop onaso lalela baba nyusa istock phakathi ube ne target market ukuthi wobani ofuna mawungabe unebox store obani abazothenga ama VS obani abazothenga ama VSOP obani abazothenga obhiya obani abazothenga ingudu obani abazothenga iSmirnoff iba ne target ukuthi ilocation yebusiness lakho no connection wakho uthi dayisa iVSOP noma uthi dayisa iSmirnoff but awukwazi ukubhulishwa umuntu weSmirnoff mawuthi wena utarget yabantu beVSOP because aba VSOP bane potential buyer hey thank you so much Ubaba Max if ayikho wrong mayethu ne target market and the target market yakhe ayikho location ayikho wrong he's worked for a lot of years ukuthi afike la khona and I'm sure bese uyazi into akhuluma ngayo yabo kodwa ngizoshintsha eyi1
bosses bami nobhuti bami abaphusha elokishini ungayi-adopti leya mindset for a simple reason yokuthi he's worked for years. He can afford to be picky and selective about i-target market yakhe. Yabo? Before you can have a target market une-market, bro, ibhizinisi lakho liselokishini. Ngikhuluma nobani osisi bami nobhuti bami abaphusha elokishini, yabo? Angi-address into ye-ankela. Ibhizinisi lakho liselokishini. That is your market. That is what sustains your business and keeps it running. Yabo? Let me use a convenience store as an example. Mhlawumbe ngizoze uba uPick n Pay, uLuethi, uCheckers. For the mere fact ukuthi uyadwadla laphana ubone fethu khona itrolli, khona inani fethu, amashalofu fethu aphethe fethu impahla eziningi kanje, they show you ukuthi they are catering for umuntu who's there to stock up on home supplies and buy groceries. But lo ofika ezothenga i-airtime ya R5 athi 5 noma athi nje fethu bisi athi juice aphume ababaxwayi. In fact, they welcome them so much ukuthi they create a specific lane. Mhlambe kuzobe kuzothi amathili azoba mhlambe 5 bese kuzoba khona fethu mhlambe 2 awe queue nje ukuthi fethu uma uthi uphethe impahla ezincane uphume la. It's because they understand ukuthi i-target market yabo abantu abane income ethile abazofika bezothenga ngemali ecacile, yabo? But they understand the importance of the people that keep the business running, yabo? Loyo nje fethu an example uzothola ukuthi fethu in those same stores you'd find ukuthi ama-car guard adla khona, yabo? Sengasipani Pick n Pay, bro, yabo? Uzothola ukuthi Monday to Saturday ubrew njalo uma ukuthi ushaya ibreak yakhe lunch ungena khona iPick n Pay ashophe mhlambe isishebo athi baba adle, yabo? Lo 10 rand, lo 15 rand of all these people that are buying lunch from all these stores in the center from Monday to Sunday, yabo? Leo mali leyo keeps the store running. And then you'll find it on specific days, okay, there's going to be an influx of customers, high paying customers, yabo? Those are the customers that grow your business, yabo? Target market yenza njani? It takes your business to new heights. It develops your business. But your market keeps your business running. Ubhuti Maxi can afford to say the things that he says. He can afford. Who's to tell us ukuthi if that business were to collapse, he wouldn't be able to sustain his life? You don't know. Awulazi phakethela umuntu mfethu. Wena kodwa sengikhuluma nawe. Siswami bhuti wami. I-market yakho ila ukhona. If uselokishini mfethu pusha lokishini dog. I-target market uzohlangana nayo. Bawufika mfethu abantu bo corporate nani ngaleso sikhathi, yabo? But into ezokukhokhela mihla ngamalanga abantu abala ukhona. Relating it back to industry sikhuluma ngayo fethu kuyabi ghost. A lot of clubs complain ukuthi people come, they buy one bottle and then they sit. You're occupying space for people that could have sat there and bought way more, yabo? Kodwa mina into bengizoyenza, I was gonna try and renovate or open up a space to allow more people in, yabo, instead of complaining about the people that are keeping my business running. Ngokwami, yabo?